Balandeli bakasithunywa senkosi Dlamini, ngiyanibingelela emagumbini amanomhlaba lapho kufikela khona ini amavideo ami. Umbukelo khona ekhaya, ngicela uNkulunkulu nedlozi lakho kube udondolo lwakho. Umbukelo khona ekhaya, lokwe wela kule nkinga obhekanayo kumanje, ngaba kufuna umsebenzi, ngaba kwakhala ekhaya, ngaba phangela isithunywa phakami idlozi lakho, ngaba inkinga obhekana zokuphi ku-relationship noma ekhaya kini noma ekhaya lakho, ngaba kugula okubambile manje sesibhedlela, ngaba usejele. Mbukelo khona ekhaya, ngicela uNkulunkulu idlozi lakho kube yini udondolo lwakho lwani lokwewela. Mbukelo khona ekhaya, uNkulunkulu namandla egameni likaJesu uMongcwele, na umbukelo khona ekhaya njengamanje umbukele. Ngiyamkhulekela, ngiyamthandazela. Ufuna ukuba nengane akucaci, ufuna umsebenzi akukhanyi, NSFAS ayikhokhi imali, ufuna ukuthola isikhundla emsebenzini, ufisa ukuba nemoto, ibhizinisi ngamathenda. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu ongcwele, idela zonke mazikhanyise. Ngibanikeza ithemba bonke abangibukelayo ukuthi amathemba bangawalahli, kusengalunga, kusengakhanya namanje egameni likaJesu uMongcwele. uNkulunkulu wasemazulwini, siyakuthemba Nkosi yamakhosi, sithemba Nkosi ukungathembisi. uNkulunkulu wasezulwini, moya oyingcwele, abanye bahle inamathemba baze bagcine bazibulala ngeyinkinga ababhekana nazo. uNkulunkulu namandla wasezulwini, Jehova namandla mkhulu esabeka, bakhanyisele Nkosi yamakhosi. Ngalona mkhuleko nje onamandla uhamba wodwa, athasukuma umuntu ayimntu nesintu, ofuna iwasho, ofuna imithi, ofuna amakhandlela, ayophahla, ayentabeni, ayemanzini. Kepha Nkosi kube wena Nkosi ungapha idlozi lakhe libe lingapha, azi ukuthi uvikelekile Nkosi egameni likaJesu kuze phakade. Amen. Ngicela ukuthi amen naqeda ukubuka lena video bese uyakhomenta usho ukuthi dokotela phambili ngamandla omkhuleko. Ngiyohlezi nginikhulekisa, ngiyohlezi futhi nginithandazela kulabo abakhona emakhaya. Nginikhonzele kakhulu ngane zakwethu, ngiyanithanda kakhulu inhliziyo emhlophe. Nichubeka futhi nibheka amavideo ami, niba ngabalandeli bami abakhulu, nibe nami noma sekukuhle seniphumelele. Ngoba mina ngani kumanje niseyinkingeni ngaphandle kwemali, ngithi ngikhulekela futhi ngithandazela. Kodwa umbukelo khona ekhaya, iyakhona amanamba amawafuna. If sofuna ngikwelaphe or ngikusize ekhaya lakho or ngisize nje wena ngempilo yakho or uhlole, ungangifonela mbukelo khona ekhaya enombolo 8073 1044 262 noma 066 375 8404. Lapho ke mbukelo khona ekhaya singiyakulapha nje straight, ngithatha inkomo la ekhaya. Kepha njengamanje vele ubhala pha inbox usho Nthazi Dlamini, cela ungikhulekele, ngicela 1 2 3 4 5. Akulunga 1 2 3 4 5 ungathi sawubona unjani. Uyabona angikhona ukuphendula because baningi abantu abangibhalelako. Kepha ngithi bobula bakhona emakhaya, isandla sendlula ikhanda ngamandla kaNkulunkulu nangesithunywa. Ungagive up, ungaphela ngemandla okudlule isikhonyana kusengabuya. Mbukelo khona ekhaya, ngicela uNkulunkulu indlozi lakho kube yini udondolo lakho lokudondolozela lokowela kulesimo obhekane naso, and usengawela, bafasile, bakhungile, sebashisho na uyofa, uyohlinzwa. Ngithi mina uzophila. Ubuhlungu khona nje na ubheka amavideo ami, Nkosi yami ubambe khona, uzobona imanga ezingaphezulu kwamandla. 2024 wena uzowela kuwo. Botha abantu wenze ngani kanti wenze ngendlozi noNkulunkulu nangekholwa. Inkosi kubusise kubheka amavideo ami. Kodwa Yesu ngiyakubuleka khona ekhaya, ngikukhonzile ungalibali ukuthi Nthazi Dlamini ngihamba nawe isithunywa senkosi.